Sanibona, phinde nibingelele nje ngaleli thuba lomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba ehlezi sithande sihlenge silondoloze sivikela malingcolise njalo igama lakhe. Ngomhla ka-22 January ngiba nephupho bantu baNkulunkulu. Ngibona kwesibonakaliso engazuthi ngilapha ekhaya. Kukhona nje umama wami omncane, umama omdala engazuthi umama ongizalayo bamthathile ngoba ngiqale ngabubona ehleli esihlalweni esengumuntu osezohamba osezoshona. So kuhamba isikhathi nangempela wahamba washona. Kwaba nokuthikameziseka nje kimi bengivimbezela ngendlela thizeni. Ungazuthi ngenziwe nganganaka. Yabo lento abayibiza phecelezi nge-hypnosis, hypnosis, yes. Hypnotize. Ukuthi umuntu omhypnotize angamnaki. Bathi le moya yezalamuzi ukuthi ungaboni bakutshotshela isikhwama sakho, ungaboni bakutshotshela ikhadi lakho, ungaboni bakutshotshela imali yakho. Zonke lezo zinto unganaki. Ingqondo yakho ngazuthi iyalutha kuyavaleka ngaleso sikhathi bese iyavuleka ngesikhathi bathanda ngaso. So kwenzeka into ekanjalo ephushweni ukuze ngoba babenzela ukuthi ungayiboni into abakayenzayo ngaleso sikhathi. So it's like bathi ngiholeleke ekutheni ngibuke eceleni nginganaki ngingaboni. So ngathi ngisabheke kanjalo kuhamba isikhathi bawuthatha umzimba wamama bayawushisa ngoba mina nginakile ngithi ngisabheke eceleni bawushisa kanjalo. Wabese eqhamuka umama omncane usefika nje nesijumbane plastic omncane wathi ke nawo-ke umlotha kama wakho kokukhulu ucasu ngathi ini wathi yebo sezimshisile thathana kumlotha wakhe. Ngababuza ukuthi ningayenza kanjani kodwa into enje kungani ningangazisanga ngaphambi kokuthi niyomshisa. Nithathe isinqumo esingaka esingesihle kangaka. Ngathetha inhliziyo yami ibuhlungu ngendlela esimanga. Ibuhlungu kakhulu. Ngathi usezokwenza njani kumama sekhala icilongo. Njengoba senishisa umzimba wakhe. Usezokwenza njani ke manje uma ngikhala kubuhlungu ngingaphakathi kimi. Usezovukela kuphi ke manje? Awunazi namonela umama. So uNkulunkulu akuveza ngokucacisa ngalesibonakaliso ukuthi abantu mabangashiswa ngokubuya kukaKristu amathuna ayoqhekezeka. Abantu bayovuka. Ngaleyo ndlela uma umuntu eshiswa uyovukela kuphi? Uyokwenza njani? Engasenawo umzimba. Ngoba uNkulunkulu akakaze ngakele lodwa ilanga ezwini lakhe wasiyala ukuthi masishise imizimba. Uma umuntu esedlulile kepha imizimba iyafihlwa emathuneni. Ilinde lokubuya kukaJesu ngokukhala kwecilongo. Ngaleyo ndlela abantu bakaNkulunkulu so ilinde lokubuya kwaKristu masekhala icilongo. So ngaleyo ndlela abantu bakaNkulunkulu masiqaphele singenzi into Jesu angayishongo, singenzi into Jehova angayiyalanga. Lihle sazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngendlela yakhe. uNkulunkulu utshatha amazwi ngendlela yakhe. Uyafika ngamaphupho, afike ngezibonakaliso, afike nangokukhuluma ngezwi lakhe. Kuya ngokuthi wena usondele kangakanani kuye. Uma usondele kakhulu kuye uyamuzwa ngisho ukukhuluma enhlizweni yakhe atshala amazwi. Uyamuzwa ngasemaphushweni ekubonisa izinto ngamakhodi, asibonisa ngezibonakaliso ukuthi uma ucimeza ubona izinto zenzeka ubona ngazuthi udlala ifilimu ngokusheshsha. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu usuke ezibonakalisa. So ngisho ngathiwa nguye umuntu owasayina. So ukuveza lokho ukuthi uNkulunkulu uyazibonakalisa ukuthi ucacisela abaningi ukuthi kungeke ngoba sihlangene ngale nkundla yokuxhumana ngoba mhlasimpe khona okwazi kangcono khona wenza kangcono cha. Kuya kithi ukuthi sisondele kangakanani nomdali wethu. Kuya kithi ukuthi sisondele kangakanani ngokumfuna uJehova esatholakala ngokulibiza igama lakhe ngokwenza njalo. Uthi usondela kuye naye sondele kuwe. Uthi umfuna ngenhliziyo yonke naye akwamukele ngoba athi funa uyakufumana, cela uza kuphiwa, ngqongqotha uza kuvulelwa. So uma umfuna uJehova ngenhliziyo yakho yonke, ngamandla akho konke, umphefumulo wakho konke, isikhathi sakho sonke, ingqondo yakho konke, uzomthola nangempela. So bantu baNkulunkulu masiqaphele singenzi into Jehova angakayishongo. Ngisho kuthiwa nguye umuntu owasayina ukuthi mase ngishonile, mase ngifile ngishiswe. Uma engasekho engalinge nakwenza lokho. Ngoba yinina enikwenzile eniyobuza ngomzimba wakhe. Ngoba yena uzobe engasakhulumi, vele uzobe engasazi lutho, uzobe futhi ezizisole sengale ukuthi awe ma le nto engayisayina ngangenzani we ma Nkosi yami. So
Abantu bangale kwethuna bayabona ngalena nganeno kwethuna. Bayabona izinto ezenzakalayo. Bayabona bakhala ukuthi awu ingane yami. Buka yenza ukuthi buka nayo siyahlaba. Buka nayo yenza ukuthi bazama ukuphebeza, bazama ukuvimba, bazama ukwenza yonke into. Kodwa kube izinhlanga zimuka ngomoya. Ngoba abaningi abanye bake babeke ukuthi basuke sebezama sebekhuza bethi ayibona ngakwenzi lokho. Befisa ukuthi abantu bengabe besakwenza. Njengesicebe noLazaro, remember lapha kuLuka 16:22. Isicebe noLazaro ukuthi isicebe sasesifisa kangakanani ukuthi abantu bakubo bangalinge nje beze la. Sesicela ukuthi awumacela ungitshela umndeni wami Nkosi yami, awama baphenduke Nkosi yami, angifuni beze lana. Ngoba sesiyaqonda ukuthi kwenzakalani. Isiphetho siyini sama actions wonke. So basuke sebefisa ukuthi abantu bengabe besakwenza okungalungile, bengabe besenza njengabo ngoba suke sebesibonile isiphetho nemiphumela emisebenzi yabo. Thina siphila esikhathini esihle abantu baNkulunkulu nesimnandi. Isikhathi solwazi. Isikhathi sokuwafuna amaqiniso esatholakala. Ulifuna iqiniso lisekhona. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu asenzeni ukufanelekile ngesikhathi esifanele ngomzuzu kuyiwona wona. Ngixolele kakhulu njengoba ngisasho nje ukuthi abangale kwethuna basuke sebelangazelela sebefisa kangakanani ukuthi abanganene kwethuna balungise benze kangcono ukuze bengeze bezosafarisha njenganabo laba sebengalena kwethuna. So njengoba suke sesibonile abantu baNkulunkulu sebesuke sebesibonile isiphetho semsebenzi yabo emibi. So thina saphila kulesi sikhathi. Yithina sinenhlanhla. Ithina esisanethuba lokwenza kangcono. Masifundeni ukuthi yini efanelekile nethandekayo enkosini. Masifundeni ukuthi yini efunekayo khona sizisiza siphelele enkosini esenze intando yaNkulunkulu. Ngoba lesi sikhathi esimnandi sikhona samaqiniso nje amanje. Akekho ngempela oyilandulela. Kepha bonke bayozivumela zonke izono zabo ngokwemisebenzi yabo ngoba akusekho kungembuliwe njengamanje. Usukhetha eyakho indlela wazi futhi ubona. Ngakho-ke abantu bakaNkulunkulu qaphelani niphenduke ngaso sonke isikhathi. Ningalinge nashisa imizimba yabantu ngoba icala lilala kini benzi baleso senzo lokho akumthokozisi uJob nakancane. Ngakho-ke izikhonzi zikamenzi wezulu nomhlaba mayenziwe njalo intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwe ekhaya ezulwini. Sihlale ebukhoneni baNkulunkulu sizondle ngezwi lakhe ukuze sofumana konke ukuhlakanipha, ukuqonda kanye nokudeda ebubini. Inkosi ube nani uma niphenduka, nisindiswa, nibhabhadiswa. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile nokufa sekufikile abantu baNkulunkulu. Inqinise njalo. Ningashisi izidumbu zabantu, ningashisi imizimba yabezihlobo zenu nabangani benu. Ngoba uKristu masebuya kuqhekeza amathuna, masemshisile kuzoqhekeza lephi ithuna. Uzovukela kuphi? Sisizeni nina. Ningenzi into engeke ithandeke enkosini. Ningenzi intando yenu kodwa nenze intando kaMdali wezulu nomhlaba. Senze konke kuyalezela angakuyalezanga singakwenzi. Konke futhi sikubuze kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngoba uyena odalile konke. Uyena okwazi konke. Wazi namhlanje, wazi izolo, wazi kusasa. Odinga ukuthi thina sisondele kuye senze intando yakhe. Ukuze sizihlenge ezintweni zonke siphulukiswe. Sithole ukuphila ongunaphakade. Ukuze ngentontana uJesu Kristu. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ngoba umbuso wezulu usondele nihlenge nisindise nibhabhadise ngoba ukufa kuseduzane kakhulu. Isibonakaliso nje iphupho engaba nayo mhla 22 January. Lapho ngibona beshisa umzimba kaMama. uNkulunkulu acacisa ukuthi bangashiswa abantu. So inhlezi nazo ukuthi uNkulunkulu esizonda isono. uNkulunkulu ebuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu ulindele nina. Cela ndidlulisele namazi kwabanye bathole ukuphulukisa nokusindisa nokuhlenga nokudeda ekubini. Mabangashiswa abantu. Nkosi ibe nani. Ngibusise kakhulu khazimulise yena kwenziwe intando yakhe njalo. Manje usekuphada. Amen.